Hawu, Dali. Cha, Thwayi. Ngithi njengamanje angijikela kumngane wami uBucks kunemali yami engiyoyilanda kangikweleta yona yabo. Njalo nje abangani phakathi kwawo njalo abangani. Unasikhathi sami, awusangifuni? Hawu, Dali. Ungakusho kanjani kodwa usangikufuni? Kubonakala kanjalo ukuthi awungifuni. Hawu, ngikuthanda kabi mina. Sekuyikho nje ukuthi njengamanje ngiyolanda imali yami. Nakhona ngiyayilanda imali ngiyabuya ngiza la, uyabo? Ngizochitha isikhathi nawe. Uhamba usheshe ubuyeke ngoba awusenasikhathi sami, asahlala ndawonye, asachitha isikhathi ndawonye, uhlala abangani bakho nje. Ngiyacela phakathi kwawo ngicela uhambe usheshe ubuye. Ngizobe ngikulindile. Hawu, ungakhathazeki nenkulu wami. Hawu, siphala sami. Ngizasheshe ngibuye. Hawu, bakithi Stifuza. Ube right uzobona ngami sengibuya yabo. Okay. Mazoke Dali. Ungahlali. Sesibhakabhaka. Cha, MG. Kunjani lapho? Hayi kulunga mfethu. Hayi qonde. Njengolayi. Hayi maqonde kuwena shuthi kuqonde kithi sonke. Eya. Ngishayisana ngaleyo mpahla phela. Ungibizele yo. Hey. Kamalibizo. Hey mfethu. Yeah. All right. Mfethu. Hayi lapha. Sikanje. Yabona mfethu. Sikanje. Yeah. Sikanje mfethu. Sure. Zikaso. Two. Berande. Lematuzane nje mfethu. Mfethu. Kodwa kulungile-ke noma nje usunginika imali engena interest. Ngikuboleka imali yami phela ngisuke ngiyikhulisa ngisebhizinisini la. Kodwa kulungile ngoba uthi iyalandela. Iyalandela. Yabona sibhakabhaka mfowethu. Mfethu. Ngithanda indlela engisebenzisana kahle nawe. Yabo kuleli business kuyaye kube ukuthi umuntu uyamboleka imali sekumele ngisho usuyayilanda usuyamlandelela ngcono wena uzungibonela ukuthi hayi awushayise noma ingasaphelele kodwa lo 200 ngiyazi ukuthi vele ngizowuthola engingakusho ukuthi kwashaya inyanga ezayo ungafikile kwanawo lo 200 fana nokuthi uyawuboleka nawe uzobusuna interest yayibona lento leyo ya kodwa nje indlela engisebenzisana kahle nawe ngakhona ngiyayithanda ungayiyeki leyo ndlela futhi ungashintshi uyezwa Mfethu. Ngiyakuthembisa mfethu. Uzolandela maduzane ingakapheli inyanga. Hayi, mawusho kanjalo uyakhuluma ngoba kwaphela inyanga kwanawe uyazala. Hawu. Right. Nakho ngene notification la. Kumede kade ngikulindile uthe uhamba uyabuya manje kodwa awusabuyi kumede ngitshele bungabe ungasangithandi ungitshela awusangithandi ngeke kulokho ngihleli la ngihleli ngikulindile uhleli uhambe ebanganeni bakho angisathona noma ubangani bakho noma ukuphi mina nje angisazi ngempela ukuthi ukuphi la ukhona noma abangani bakho ngempela labo hleli ulandelana nabo ngemuva bona abantu abafazi nabo bangani bakho hleli balandela ngemuva. Yes. Uyamuzwa kodwa uthini lo muntu lo? Lapho ngimjoleli-ke cabanga sekuyikho-ke mhlawumbe ukuthi ilokho kuphazamiseka lokho nalokho kwenza ukuthi ngingachithi isikhathi naye yena usebona sengathi mhlawumbe khona omunye umuntu. Hayi kodwa wesibhakabhaka isikhwele kubantu besifazane lapho umuntu usezolokhu ekuqinileke 5-2 ulokhu efuna unake yena ekhohle ukuthi wena unamabhizinisi kumele ulande imali zakho kubantu ukhulisa imali sekumele wena unake yena-ke manje kuwa amabhizinisi. Hey, uqaphele bangade banidonse ngamakhala mfethu kodwa wena nawe bheke kanje ube naso isikhathi naye ngiyakuthola lokho. Hayi ya ngiyaqonda mayebeka kanjalo. Akukanjalo nje mfana wethu. Kazi uNdumiso yini la kabhizi ngayo naye sizongithe imicela sami sikhiphe wakhomba labangani bakhe namanje ukhomba labangani bakhe shuthi kahle nje idemoni lokuthi ubolekisa ngemali kodwa phela kuyafana ngoba wayilowo mali iyona engambona ngayo ngabe ngcono nje bese ngathi zaluvumani ngoba wayengishela ngoba sasizoyiphantela sobabili nje yabona nami ndaba ukuthanda imali buka nje manje ngihubhana noNdumiso awula qhamuka lovumani sacabanga ngaye. Awu nkosazana. Hey, kabuke kujulile mama, wazwaqoka kahle. Ngiyabonga umdeka yeke ukujula kumhlaba nje. Hawu, kwenza njani yini le kukhathaza kangaka? Hayi angikhathazekile ngenza nje uzuyibonela ububi nje. Hawu, nonku, wena nobubi. Hayi phela nomuhle wena. Uyimbali yamanzi. Yabona nje makukhulunywa ngendoni kukhulunywa ngawo.
ayikho lento cha hayi shuthi umuhle ke ngisho ukhathazekile. Cha uyawazi bakududuza umuntu. Ufikela ngikudinga khona kunenhlanhla yazi. Ngiyajabula ukuzwa lokho. Wona uright ke kodwa akakutholi kahle nje. Ngiright wena Nkulu. Yabo izona ke izimo zasemhlabeni. Yabo intshebe mengabheki phezulu konke okunye kusengashintsha yabo. Ngeke ngiyibulale phela ngithi ngoba kuhambe kahle yabo. Manje nangisize ngani ngekuloko? Mwana noma mhlawumbe nje mwangizama noma ngamavejanyana ngiphelelwe ukudla lapha kuyabheda la ngihlala khona endlini. Awusengabe ngiyakuthuka phela mase ngizokukhela amaveji ngizobona ukuthi ngenze njani. Ngajabula ngempela ngoba lolu sizi lolu sisasikweleda wena Nkulu. Kodwa ke hayi ngabonga kakhulu makukhona ongakwenza. Hawe ngithi ngizobona. Nawuyeka phela nawuyeka ukukhathazeka yes. Ishada fa yazi ukanava wakhenza la kwena. Okay. Ube right. Sithando sami. Kumati. Right kodwa. Ngiright. Hayi kuhle ma right bakithi. Manje le VN aduswe ngishayela yona ungitshela ngokuthi angisakuthandi kwenza njani manje? Ubufuna ngithela ungasabuli ukuhambela lokho lokho uthe uyabuya manje sekunzima uthatha imali kumuntu ubuye uze ekhaya ngoba umthembi ukuthi usheshe ubuye. And phezukwa lokho uyahamba la sala ngifoyile ekhaya uthi umama akekho right manje idari ukuthi khokho indaba imoto ihambe kumsesibhedlela ngoba phela ayabheda ama-ambulance ngasekhaya. Ngoba isimo sesikanje dala ngicela ukuthi ngikunike lona leli 1000 engifike ngalithola lapha kubhakabhaka then kube ukuthi uma uzama indlela ukuthi uyolideposita umama ezokwazi ukuthi lokho efinyelela esibhedlela yabo. So yi-1000 ke lelidala. Yathi ngizoyenza yini? Yes. Ngizovele ngihambise kulasi lo sebenza isipaka uzafika ngifakele ekuseni ngoba angeke ngize ngisaliphazamisa yabo. Ngiyabona. Ngihamba manje ngiphuthumekile ngithi afika ngifakele emefika emsebenzini. Hayi ngezwe kahle ungaphuthuma ke dala. Asithembe noma uzoba right yabo. Okay, ngiyabonga Kumedi. Yes. Sana nzima mani. Angifuni uswele ngikhona. Hawu. Kanjalo nje? Noma ngabe yini efuna ukwenza. Hawu. Ngizokwenzela yona. Awu Nkulu lento yenzayo uyenziswa yini? Ngoba umuntu ohleze khona. Hawu. Yazi ngiyabonga akekho umuntu obengayenza lokho yazi ngicishe ngafa. Sekungagcina kuthanga ukudla. Since unekhenje ngamvumani uhleli ukhona mangidinga and uyabe unesikhathi sami. Lapho ngikunika le mali ukuthi uhambe uthenga into yokudla. Hawu ngiyabonga Nkulu ngiyabonga kakhulu yazi. Ngiyabonga mama. Bengabona ubani yazi? Hawu. Yini? Kwenzakalani la? Nonkulu. Kwenzakalani la? Awushongo wena ukuthi ekhaya kuyagula uma wakho uyagula kumele esibhedlela. Mana Kumedi. Wo, yima kanjalo. Nina nobabili ngoba ngathi niyathandana. Lethana. Uthando lwenu ke alingahlanganiswa imali yami nezwe. Yabona ke into engiyilindele kuwena ke wena Nkulu njengamanje ukuthi ma ufika la ngihlala khona uthatha izinto zakho nayo yonke into yakho kube ukuthi uyangihambela. Kukuwe ukuthi uzohlala lapha noma uzohlala nayo indoda yakho le. Ikanjalo ke aniqhubekeni ke nalokho enikwenzayo la. Kwenza njani? Ungayenzi lodwa. Uyangithanda. Ngingayenzi leyo nto. Kahle wena ungibhedela. Uma ungithanda, pho uvumane na? Wena yenza lokho engikushoyo. Qhubekani ke nalokho enikwenzayo la. Shit. Vumani ngiyaqala umyeka wahamba ngikhuluma naye. Yini into engizoyikhuluma nalo muntu? Uyambona nje udiniwe lo muntu, udiniwe lo muntu. Udiniwe yini azoyikhuluma? Awuzama ukukhuluma naye mhlambe nizozwana.